sawubona ngani yami. Sawubona ma, kunjani? Ngiyaphila usemuhle uzohamba ngeenyawo Nkosi yami uhlala. Hawu ngiyabonga. Kuthi nje ngihlala lana eduze flatini lapha ya. Oh, hayi cha ngiyabonga ngani yami. Awushoke. Isona step esithembile lesi. Ngikubona ngoba uqhamuka le uzofika lapha nje ngikubhekile. Yebo ma, kunenkinga yini? Cha, ayikho inkinga ngani yami, kodwa nje ukuthi mina yilo mama onakekelayo, onekhe futhi umama ofundisayo. Uyabona nje mawuzodlula nawe khona insizwa. Uma udlula la kunensizwa khona istep sakho kwamele sishintshe. Uyangizwa? Ehene, kwamele phela mawuzodlula konje bathi ngesilungu you have to walk confidence. You have to walk with confidence. Uyabona mawuzodlula la khona insizwa khona. Ngoba phela insizwa mase ikhuzela ziyasho zithi idudlu ntombi zala abantu siye ebantwini. Baze basho nje ukuthi khona unyathela ngeenyawo basuye bengakhulumi ngalezi izingane ezincane. Yabo uyabona nje mangabe udlula kubo fanele unyathele kuzwakale. So akumele ukuthi mawuzodlula insizweni uhambe ngalesi step lesi esithuka amadoda. Amadoda ethi mayibuka nje istep sivele sisho ukuthi amadoda ayadina. Futhi unyathele ngalendlela lezo kwenza ukuthi amadoda wonke amehlo avela jikathi nje kuwena. Yebo ngiyalizwa mama. Hayi kulungile ngane yami phela sifuna abakhwenyana. Hayi abakhwenyana lizobathola nje. Okay, hayi mina ngiwumaka siqa. Lihambe kahle maka siqa. Okay ma.